Izolake leyo ngoma leyo Khosini FM edlala kwi-background uma uqaphela kahle lokusuka ngo-6 o'clock bekuthi mase libombeni ihora ekubenzela uma seconds awu 30 okuthula sithule nje singekho lutho esishoyo si-observe ke uma sibhekela ke isimo esibhekane naso la eNingizimu Afrika sesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nengane. Udaba lobhlungu kakhulu ke lo kagcinanga lapho mongameli wazokubiza njengokuyihlekelele iNingizimu ebhekene isifunda noma izwe laseNingizimu Afrika ebhekene nayo uma ke isibalo sabantu besifazane nengane lokhu siqhubeka njalo odlameni lwasemakhaya. Siyaziningi indaba ezibhlungu esizibonayo sike sabona nje olunye udaba la kusolakala khona ukuthi obethandana nalo wesifazane uye wamqoba ngesikhali bamqoba ngaso wamfaka kwi-briefcase wazwatholakala ke kwi-suitcase wazwatholakala ke ekulelo suitcase uyabuka nje isihluke singaka ukuthi ngalesikhathi usumbulele usuyamqoba leso sibindi leso uyabona nje kuningi okonakele emqondweni wethu nanga December sibone kakhulu abantu abaningi besifazane kade kulokho kusho sebebulewe kumanje kunamatshitshi amantombazanyana amabili amahle nawo futhi esizwile udaba lwawo lokuthi batholakala bafike balahleka kwangazi ukuthi bakuphi batholakala sebebulewe into ebhlungu ngendlela eyisimangaliso Mthiya nangu nodaba lwakadadewethu lo ophumela obala usinenezana Mthembu naye ekade esho ukuthi ngiyashawa ngiyahlukunyezwa uze wamshaya wazi wamluma ngesilimaza esibhlungu udaba ke singeke sigxile kakhulu ngoba nalo selusezandleni zomthetho yikho konke lokho Mthiya okusilimazayo amathuna imango igcwele amathuna abantu besifazane ababulewe uma kubonakala kakhulukazi abesilisa ababulala besifazane abesilisa ababulaleke izingane ingakho sithi ke siyanxusa ngoba siyazi ukuthi asekhona amadoda aqotho zisekhona izinsizwa bakhona obaba bakhona abafana bakhula kahle siyafisa ukuthi bakhule bazi ukuthi umuntu wesifazane ubalulekile ungumuntu nomuntu wonke akekho umuntu okudinga ukuthi ke makabulawe ahlukunyezwe ngakho ke siyamelana kuvulwa izikole nje Mthiya siyafisa sengathi ezikoleni kungebe singezwe lutho olungaba yicala olunganoma yini siyakwazi ukubika futhi Mthiya uma ngabe ukuthi sidlula kuleso simo umlaleli wethu angakwazi ukuthi mhlawumbe athi engidinga nje iseluleko senqondo ngidinga mhlawumbe ukubika udaba oluthile khona into engiyibona yenzakalayo ngasekhaya kwi-organization yomphakathi ebandleni kuphi nakuphi yonke indawo la obona khona isimo noma singakuthinti ngqo sithinto seceleni masisukumeni sonke njengeNingizimu Afrika sibambisane silwe nesihlava sobhubhane lokuthi abantu babulawe kabhlungu ngalendlela iGBV simelene nayo uyakwazi ukufona ngiyacela ukuthi sikunikeze inombolo Mthiya sizolokhu siyiphinda ukuze umlalela akwazi ukuthi ayithole siyacela ukuthi umudinga nje zeluleka noma engabe yini nokubika okuthile uthi 0800 150 150 0800 150 150 noma uphinde futhi uye kwi-command center uyakwazi nakhona ukukhuluma ulimi lwakho ucela ukuthi ngicela ukukhuluma ngolimi lwami uvumelekile lapho kuyilungelo lakho gender violence helpline njengoba sesishilo 0800 150 150 ikhona nane Tears Foundation uyakwazi ukuthi nje uthi *134* 7355# *134* 7355# ilokho nje esikufisayo ukuthi ke sebenzisa lezi inombolo ubike nangayo yonke indlela njalo brozana kanjalo mawukuthi ingane udouble thintelina neke ingane ungakwazi ukudayela 116 i-child line leyo and iGBV command center it's 0800 428 428 0800 428 428 ungabheki eceleni khuluma silwe nodlame lwasemndenini.